John susa lento le. Susa nesicoko lesi. Susa isicoko lesi. Okay. La mona gore bjang le mmone gore la mona gore bjang le to mona gore ga bo o tlo bua le bjang. Just look at her and then she falls santsana usane gang usa feel like cala ubusuphuma enilonda la ngezani le ndonda ezikuphumile. Uyekela umuzi ofuthumele kangaka ukuthi uyohlala edodini. Teresa, we are here to help you, yes. Uyangizwa? Uyambona umfowenu nangi ukhululekile sihamba naye. Manje uyazibona ukuthi unjani uyozithokoza kusasa ukuthi manje bakufunela impilo engcono. Uyangizwa Teresa? Bheka lo mlomo wakho unjani like lezi zinto zidlile. Ukhalela ukuthi sifuna ukunceda. Mama ngicela ukufonela ubaba, ngifuna ukukhuluma nobaba. Ngicela ukufonela ubaba ngiyacela. Ufuna ukukhuluma ini nobaba? Ngifuna ukufonela ubaba. Ufuna ukukhuluma ini nobabakho? Khuluma naye. Yini into ofuna ukukhuluma nobabakho? Ukukhuluma nobaba. Yini into ofuna ukukhuluma nobabakho? Ngihamba ngifuna ukukhuluma nobaba. Okay, uphi babakhe? Ngicela simfonele. Cala simfonele. Ngifuna ukuthatha ikhadi lami unikeze ubaba. Awungasitshela ngamakhadi man.